Siyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Babukeli emakhaya ilanga seliyoshona seloyilahla konina. Sithi asifele lewindini lemsakazweni. Nayi induku esiniphathele yona usukwini namhlanje phambili kwami. Induku enamandla kakhulu. Ayibona babukeli emakhaya. Kuyisiqhwaga kakhulu lokho. Induku le induku abaningi abakubafika la ekhaya esesibasize kakhulu ngayo, ikakhulukazi laba bathi bazama umsebenzi, laba bathi ngifuna umsebenzi ngiwuthole. Sike sibatshele esafone sathi imkhulu kade ngangizama ngineminyaka emingaka ngingasebenzi, ngicela ukuthi ngifike lapho uzongilekelela kulesimo engibhekene naso, ungigeze unginike induku yomsebenzi. Isona ke lesiqhwaga ke esike sibasize ngaso abaningi. Esike sibatshele kona bebefona phakathi kwaleli khasi ke simtshela ukuthi sicela uqala ufaka ama CV noma uapply online. Mase soyafika ke la ekhaya ke. Sesihamba ke. Siyokulwisa lempi. Bayazi ke bakubafike phakathi kwaleli khasi. Hamba siye phesheya komfula. Kunenye induku enamandla kakhulu. Bayazi kade befika kulamasonto aphelile. Fike simba umgodi. Ufika uphuziswa le nduku le phesheya komfula so waphalazela kulomgodi uyakhuluma uqala iphuza igcwale sisi ukhulume na. Khulumeke lokhu esuke sikusho ukulandele ngemuva uphalaze sobuya sokugezela kulomgodi uyawuflathela emveni kwalo lomgodi uphandela ngemuva ngenyawo uyawugqiba ngeenyawo zakho uyahamba usabheka emumbu yaphansi emanzini. So uyohlanjululwa ngezinye izinduku ezihlukahlukene. Mase sikwakha ngaso ke lesiqhwaga lesi. Uyakhiwa ngempela lapha kudlala, uyasikwa ngempela ngoba lento sifuna ukuyifaka iphile kuwena. Suke sitshale emzimbeni lento inamathambo, izilwane, inempande ezijule kakhulu, iziningi kakhulu ngoba niyibona nje icwele kanje, ishawe ngesiqulo lento ibuye igaywe ngomshini nje ubona kufine kanje ngoba nginamathambo. Mase sikwakhile ngayo lento le. So sesitshalile ukuthi ayiphile kuwena. Ungabi lula ube indoda uphambili kwaba abantu, ube indoda noma sowuflathele. Le nduku le siyakwazi nokwakhela incweba futhi ngayo. Sikwakhela incweba, le ncweba le mawugeza uyayikhipha. Noma usondela kumuntu esifazane iyakhishwa. Iyona ke le nduku ke esithe asinibuyele nayo ibone ngoba ibasize kakhulu abantu abaningi. Bayancoma kakhulu ukuthi hayi balekelelile. Le nduku yakwazi nokuthi sipho sifike kuwena bese sisiyachazela ukuthi hey uzoyisebenzisa nje kanje, kodwa engathi ngane umuntu omthembayo uzokwazi ukuthi akucabe akufakele izinhlanga emzimbeni. Kube iyaphoqa ukuthi ezinye ezingene emzimbeni laba bangakwazi ukucaba nalabo bathi bayasonta bayakusaba ukuthi bacabe bazabona esontweni. Siyakwazi ukuthi sijike siyifake ebhodleleni, siyifaka amanye amafutha engeke sawasho ke amafutha ukuthi awani. Siyenza isigqabo ke mehamba kuza lekuvula ukukhulumisa ke siyagcoba ke kuyena, siyagcobisa kuyena sekuphila kuwe. Siyakwazi ukuthi siyenze ngobuqilo obunjalo. Nalabo basuke bezolanda le nduku le yala ekhaya bayazi ke sibaphakamise ngayo le nduku yala ekhaya edla insangu, ugoloko, isiminofu, ujule inyosi ihani. Lesithi uthi mawuzoyilanda lapha emfuleni sikwenzele nendwangu emhlophe 1 meter, sigilele emkhuba ke lesuke sigila ngeke sayisho la emoyeni. Bese siyithatha le ndwangu singimbathise yona sesiyivusela kuwena lento sesikwakhile sesikushayisa lo khamba. Eyona ke induku ebalekelele kakhulu abantu abaningi leyo. Okunye sonazisa kona laba banama business njengama tavern, amabandla amasonto, oshisa nyama, izinto nje ezahlukahlukene kodwa lezi ezisebenza ngabantu sesizobakhela manje izinto zokudonsa esobaqashisela ngazo. Sofike nje la ekhaya wena sibe nalo sosivumelana sizovumelana ngaso sihambe siyokuhlambulula ukuthi lento ixhumane la, sikutshele lento uthi hayi ndoda ke lento yala ekhaya
nokuphahla futhi mase siyikhipha la ekhaya uzaba nolimi esizolukhuluma nalamadoda ukuthi hayi madoda lapha ya nini niyovakasha nje ukuthi nolwimpi leyo mpeni yoyilwa izothatha isikhathi esingaka nina nisaba kabani kodwa lapha kasibani bani nolwimpi nomlekelele ezimeni abhekene nazo sibaleke lokho esokubala sikhulume mase siyakunika lento ke sibe nesivumelwano ukuthi lamadoda lawa uzowakhanyisela kanjani lamadoda futhi usho futhi lamadoda uyabuyisa nini wena uzozibonela umehluko ukuthi bekunjani ekuqaleni kade ungakafiki la ekhaya bese solandela amadoda lawa ya sofike wabeka phila phakathi kwale ekhaya lakho noma kule business lakho wabeka uzobona futhi ukuthi hayi kunoshintsho manje sekuyabonakala ukuthi sengijubalele ngabuya nezinto ngazibeka la eziphilayo ziyaphefumula ziyaphila manje sekugiya zona la phakathi kwekhaya lento ayinandaba ukuthi kwavalwa izinto zakho ngobudlozi noma into zakho zavalwa ngalomzalo wakho kwavuswa lomzalo wakho noma uthakatha umfowenu wezama ukuthwala ngawo akuthwebula lokho akunandaba mase sekuthi kuyaphambili bawukuthi khona ophikisayo olegadla kuba bova inhlabathi ezasingumuzi kuyamgodukisa kuyambulala ibona ke sithe asinenzele wona njengoba ngile ngijubalala ngile ngilahleka ngibhizi nginakhela into enjalo manje ngipheka into enjalo ukuthi kuzoba nento esizokuqashisela yona mase sokuthi uvusa ubuqili uzama ukubaleka lento siginqa amaswishi kungale siyakuphambanisa ukuthi akukuvukele ngale wena muthi uthi uyabaleka ngoba khona bafike ubone ukuthi sebehambe la madoda adlalayo kakhulu manje sebebona nawe abazokwenza lo mdlalo wabo usokuthi uyamfonela usiyabaleka sokuthi sekukhulumela into ongayizwa siyakwazi ukuthi sikutwiste sikuphambanise la kuvuke ngale kuvukele ubothi sekungijikele lokho manje sekuvele kwaphenduka isitha kumina kodwa ke lokho sikwenze umuntu naye osevuka ukuhlakanipha kwasemhlabeni asikwenzi laloko noma umuphi umuntu abahlupha kakhulu kodwa kulozo zibo lezo yilabo abathenda ibona abahlupha kakhulu sithi asibacebe le windini emsakazeni abantu bamathenda bahlupha kakhulu bafika lesigodlweni bekhala inyembezi batheni inkulu kunethenda nje umbuzo uyabazi labantu labathatha izinqumo lapha abakhipha athi ngiyabazi mkhulu akhiphe lamagama abo siyovuthela la sivuthela umuzo siyafona siyasho ukuthi hayi mkhulu hayi ngathi sekulungile mkhulu ngisawuzama nemali khona imali efake ngibe nayo ngisawuqasha imishini akhulume sejabulile sekufona nalo magodo wakhe usehleli nomagodo wakhe nawo siyafona lo magodo wakhe ujabulile unamile nawo siyasho ukuthi hayi mkhulu siyabonga bese sixakeke kakhulu la ekhaya usokwenzela nje ubaba iqiniso ngalolo langa usukubagcina ke ngalolo langa mawukuthi unale phone le ube busy nalento zo WhatsApp ubona ilipostile indoda ukuthi hayi ke mkhazi kwezinye isikhathi omunye ashaweke lo nembezo ubona uyajijela ke isamba ke makuphela lo umsebenzi ethi hayi ngikhohliwe ndoda amadoda bahamba la sekuphosela lo sosamba leso kube seyakuvalelisa seyakubhabhayisa lapho uyavalelisa ke usaphinda umthole uyobuya mhlawumbe emva kweminyaka emibili noma emithathu esekhala sethi awusangiboni nomkhulu ile ndoda iyafika la inenkinga izona izimo esibhekena nazo lezigodlweni esithi nje asike esidlule lapho hayi kabi asilwi izimo esibhekana nazo nezinyanga eziningi ngicathi futhi nazo izona inkinga ezibhekana nazo ingakho sakhe manje into yokuthi mawuthi uvukwa ilobuqili sikwazi ukuthi siyiphambanise ngale sijike siyiphambanise ukuthi manje ayingabe sakuphakela ayivuki bisitha kwena yilezi kade sikhuluma ngazo ke izinto okunye esiliphathele kona babukele emakhaya siphethe induku yomama omama bakhala kakhulu la bathi sinake kakhulu manje obaba bona sabanakile kanti manje banezimo eziningi ababhekene nazo nabo phakathi kwamakhaya abo obaba babahlupha kakhulu makuphela inyanga abanye obaba abafike emakhaya noma abanye bayaziwa mebeholile kulehlana akafoni kusho ukufona uvela lahleke hamba izintombini
maye bakhala kakhulu ukuthi sesinake kakhulu nina sinakhele le nduku le igcotshwa le ikhinqini le ekuyiyona elaniwe insizwa kakhulu bona akukho esibakhele okuqondene nabo. Sasesihlala phansi ke sesiyajula ukuthi hayi ngoba bekhala kanje omama ngalo baba ukuthi bayalahleka babuye sebewomalayisha sebengenamali. Mhlamba de lahle ngolesihlanu Saturday isonto useyobuya mhlambe kumsombuluko sebuya kasenamalo seshona lena le sebikiza beziningi bakhala komama bathi bayacela nabo ukuthi sibenzele okuqondene nabo kuzaba lwisiza impi nabo ukuthi lamadoda aqoqeke phakathi kwekhaya. Sase siyahlala siyajula ngoba le minyangeni kuyajulwa futhi ujule kakhulu la. Sase sibenzela isigezo. Lesigezo lesi sifuna uthengele ibhakede elingaka. Lokho nopikitwana ongaka lokho. Usokhe khona lesigezo. Legezo lakho. Hlale nethawula lakho la phakathi. Lesigezo lesi. Lesigezo sakho mase sekusondele lezikhathi zokuthi uye embedeni kuyona indoda lento ifihle la wazi khona le bhakede ukuthukuse khona la wazi khona wena wedwa. La ngaboni khona abantu abaningi sowuyalivula nesivalo sale esincane sokucobhoza le ndwangu sosula le nkomo yakho ukuthi bese sesondela lo baba lento imbamba khale uzumthulisa uthethula basokuzwa usangana memeze imthwebula lahleke lo mqondo ayikho imfihla buya fihlele yona uzokuthiwa kunemali azitholile noma kunesimo esihle subukhazikhazi semvelele uyasisho lento le sifaka abakhubala ajule kakhulu khona ikhubala ethi umnandi noveshe la ngapha emampondweni balaza abaningi umnandi noveshe usetshenziswa kakhulu azila amantombazana lawa adayisa lo mzimba manje afaka lapha esikoleni kane kathi lala nayo indoda izoba umnandi yakwazi kodwa usuke sokufake nenye impande kube iwele nenye impande engesayisho ngokufaka lapha esikoleni sifake kona ke safaka nengcamashela namanye amakhubala engeke sawasho nezinyeke izilwadeke ezijulile ukuthi le ndoda le mayilala nawe ikhali ibinto zonke isangane ushisa ubinto zonke kwale nkomo yakhe ibuye ezwe ngathi ubanjwa izinto ziyamdedela ngaphakathi sigangise kanjalo ke lesigezo ke isigezo nje lakho kodwa lento sigayijabulela ukuthi kuze abantu asebeshadile kungeza abantu abasazoganga ngoba lezi zinto zibukhuni kakhulu lezi akufuneka isetshenziswe umuntu osadlala ngoba manje uzohamba ulale le ndoda eshadile kanti wena ushadile sekuchitheka lemizi nengane ezilala zingadlile ngenxa yakho nathi sesiba necala lesigodlweni kwaphela ithina esuke sigaye lento ebukhulu besingajabula ukuthi kufika abantu abaphelele la umuntu ophelele umuntu oseshadile useqondile laba basadlala nje abasalwa izimba hayi akufuneki lo kodwa ke makufika umuntu ofuna ukuthi ayoshaya lo muntu onemali uyambona lo muntu unonile kodwa akana nkosikazi angafika lo hayi umuntu onomfazi azafike echitheke imizi ngoba lento ibukhuni kakhulu lo muntu uyasangana kulandela vume yonke into umsinisa ingoma ngendlela oyithandayo ayikho imfihla buya kufihlele yona makhona nje ubukhazikhazi ommehlele uhlabela wena ikhwela qala asho ukuthi hayi kunesimo esingehlele la esinje le ndukuye inhle kakhulu ke lapho le gezo leli ngokuthi nathi sibonile lo mama ukuthi hayi sebesishushise kakhulu la basifonela bayathetha ukuthi hayi abanye bafike la bezothatha okunye sethi hayi mkhulu akukho osenzele kona okuqondene nathi kunesimo esingasihle lapha ekhaya ngeke ngisibone lo baba walapha ekhaya uhola njalo mhla ka25 makulo mhla ka25 uyalahleka kabuyi lobuya ngalolo suku lolo kodwa uyazi ngeke kuphela u2 days engalahlekanga izona zima abantu babhekene nazabo ukuthi hayi angigayele igezo leli lesigezo lesi sikahle kakhulu asifakwe emanzini ashisayo sifakwa nje emanzini abandawo kusoke kunsale kahle soyakushaya kuyakhulumisa ushaya ukhulumise usho ukuthi la ngena khona mina ngingangena omunye umuntu sibani wakabana ngabukhona omunye umuntu amthandayo ngaphandle kwami akathande mina anginike imali ubale zonke lezigaba nashaya uvalo mengibona ngisabe ngimengame ubale yonke into ofuna yenze so uyabala seyihleli lapha lento ine direction iyawazi lo msebenzi so ucophoza le ndwangu yakho so usula le nkomo yakho ulufake phakathi
Suyayiyeka le nkomo manje siyoma kahle nayo lento. Sekuhlangene uzwa wena ngesililo mekangena nje uzwa ngokukhala ukuthi sezimbambile lezi. Khala zakhala inyembezi. Yola ke induku esithiya siniphathele yona bomama sekukhala kwethu kugcine kuzwakele noma kuthatha isikhathi kona ke bese ngibona ukuthi sekukabi senilwa na. Enye induku esiniphathele yona kunenduku ye-stroke la enamandla kakhulu. Enduku le bayivumile kakhulu abaningi. Abanye bese behamba nangazi inqola, abanye sebehamba ngenduku beshawe i-stroke. Inamandla ngendlela ukuthi kusho kuthiwa sekuneminyaka emingakanani le stroke isikushayile. Iyakwazi ukuthi ikulekelele le nduku. Le nduku le uyayithatha uyisokhe emanzini antukuntuku. Noma ngabe kuthiwa ngo-2 litha lamanzi lawo. Wena ugadele wedwa mayibalele le izulu isimo sezulu. Thatha le uyibeke elangeni, ishajwe ilanga, ishawe ilanga eminyango. Uyingenise ntambama. Insuku zibe ntathu ungamphuzisi yona ingakashawa ilanga. Igqilazo ilanga uyibeke elangeni, ishawe ilanga. Yena ke soyaqala ke soyamphuzisa emva kosuku lesithathu. Kodwa glass ekseni, kodwa glass ihamba nensizi zakhona zokukhotha. Kwabanye abantu bayakusaba ukuthi bagcabe. Iyona enamandla kakhulu ke ekuphuzeni kwabanye abantu bayakusaba ukugcaba, abanye bayasonta abantu bazabona yilabafundisi laba ukuthi bagcaba babe nokuquliswa emasontweni. Abanye khona le inungu le ngumbani sike simtshompe ngayo umuntu nayo bayisaba futhi. Iyona ke le nduku ikahle kakhulu ukubona labantu laba abakulesimo leso. Ibalekelelile kakhulu. Yona esithiya sokhuluma ngayo induku ke sigayile ekhona phakathi kwaleli ikhaya, sigaye kakhulu nayo sabenzela ngoba ibasizile kakhulu. Enye induku esinigayele yona yaningi induku yomhlume. Abantu abaningi phambilini lesikhathi eside ngesiphambilini bafika la bephethwe ilomhlume sabasiza kakhulu. Laba abanye uthothi sekuphumeleza inyama la ngemuva, abanye uthi meyo toilet esesula kuphume athi uyasula sekunale igazi elincane leli libona la kumesula. Le nduku le sibenzele ngoba abafika phambilini besibenzela amabhodlela ongaphasi kwa1 litha bayiphuze mawuthi usenesilonda la ngemuva okuzozo khona kuyistaff ebesimnika kona animeqeda ukusula lapha toilet akugcobise la okuzozo ukupholisa lesilonda nqamlele inyama. Sathi siyabona ukuthi lo kade sibanika wona bekuncane kakhulu. Lento beyifike ithule mhlambe 1 year noma 2 years iphinde ivuke futhi. Abona ukuthi lento le ibihleke suke sesisikhulu phakathi uthi sekunesigaxa senyama esilanga phakathi bese sihleke sikhipha lenyama la ngemuva. Lento ifuna ibhodlela elingango-2 litha. Ngoba isibanika u2 litha bayavela ufone sebonke ethi ngathi ayibeke wena mkhulu lento seyihamba udu sengisola ukukhuleka nabantu besifazane yabashaya lento ngangithi ke emadodeni kuphela. Kwama ishaya lento indoda iphazamisa nenduku. Induku uthi busy ngimama ikhathalele phakathi kusinye isikhathi induku yakhe ivilaphe kakhulu. Sho kuthiwa khona ukumvusa nkonzo sokuphuzisa iyakhathala mase kuphumele izinyama la ngemuva. Izona lezi yaba lezi esenza ukuthi ube weak ingaqini kahle induku. Laba abathatha lokuncane phambilini nabo bangasifonela sobenzela ngo2 litha bona ngeke sabashaya ikhanda kakhulu ngoba sebeyaziwa la ekhaya. So bese sibenzela nje u2 litha sibanike baphuze bayobuya sebebonga bona. Iyona induku esithe asibenzele yona ihambisana nabo lokhu kwistaff mase kuthola ukuthi istaff kodwa sisebenzisa makuthu nesilonda. Abanye kuyenzeka ukuthi umbambe lo mhlume unanesilonda esivuzayo la ngemuva akasakwazi nokuhlala phasa akhululeke. Lo muthi kwe-staff sawenzela wona ukuthi achephule nje into encane mase qeda ukusula ukugcobise la okuzoza ushuthe kancane okuzoza umajwele okuzoza iwona opholisa lesilonda unqamle nalezi nyama lezi. Okunye sibaphathele kona ababukele emakhaya kunenye induku la isibaphathele yona enamandla kakhulu la ekhona la phakathi kwekhaya. Le nduku le uyifaka amafutha ufakwa namafutha xa. Kodwa ke sizokhuluma lokho bese sewufikile la inzima kakhulu ibukhuni kakhulu.
leyo nduku leyo ufaka nje amafutha aqhamuka kancane ushisa ukhulume nayo uyitshele lokuyitshela kona kodwa ke sikhuluma bebefika lesigodlweni. Enye induku esibaphathele yona khona laba namabandla abanezindawo nje lezi ezimema abantu ukuthi kuhlangana abantu futhi into enjengane business. Kunenye induku ekahle kakhulu futhi esibenzele yona yokuchela kula mabhizinisi abo. Kulabantu banamela ukuza kula mabhizinisi abo bafike la futhi bakhipha imali uma sebefikile kula mabhizinisi abo. Iyona ke induku esithi asibaphathele yona, sizobakhombisa yona nayo futhi sigayile khona. Le nduku iyasokhwa kodwa kahle kakhulu moze isebenzisa ngamanzi omfula ohambayo. Uma ukuthi awukho lo mfula ngakini bayazi ke abakubafike phansi kwale ekhasi sikuposele amanzi amanga1 liter noma 2 liter. Wena la wakho umpompi meso wakho wakhuphula ngala ukuthi kancane engangekoti eglass ufaka le nduku yakho yeshanga esandla ekhuluma usuchela ekseni abantu bengakuboni. Umuthi kuze upoke kahle usebenze kahle ufuna usebenzisa abantu bengaboni. Kuze ukwazi ukuphila kahle uphefumule kahle. Ungasebenzisi umuthi abantu bekubona so uyachela kuyakhanya abantu bayakubona. Ike businessini lo umuthi uyawululaza lo kuze umuthi ukhahlele kahle emfihlakalweni ushaye kahle bengaboni. Uchela uze uyochela lapha emingenelweni walapha ebusinessini lakhe endleleni labadlula khona kuze bathobile kahle lento bathi badlula ibawuki bangenisi ibinaki la fan phelele khona. Ihona ke sibatshele kona. Ababukeli khona nenye induku oqhuma ngayo la phakathi kwaleli ekhaya uqhume ngayo ukhulume nayo le nduku uqhuma ngayo bese soqedile uqhuma ngayo ugeze ngayo lento mase uyayibeka lento mase uqedile. Iyona ke namandla ke businessini bayazi abanamathaveni bafike la ekhaya esike sibanike yona bona bayivumile. Makuliwa la kule businessini lakho uthi kuhlala ekuchitheke igazi kuliwe gwazwane kushawana konke wena ukhuluma la ukuthi abayeke ukulwa mebefika laba abakhipha imali bafike bajabule bename babambisane khulume konke la sofike lento usuyichela ekseni kakhulu ungamopha nangayo futhi mothana lento njengoba sebehleli la seyibengamile banganywe yiyona manje siyaphila sekuphila yona. Makunendawo abathamela kuyona umthunzi la uyayichela khona sebehleli lemthunzini sebethamele yona unqobo. Yona ke induku esiniphathele zona zila ke lamabhakede ezinye zile biyakho phethe gayo imeni yonke. Nizoyibona ke inombolo babukele emakhaya iyagijima la escreenini. Makhona ukujulile kakhulu bafuna ukukhuluma ukujulile ke sekukhulunywa ngezezimali makuthiwa khona into ephuthumayo ufuna ukuposelwa wenza i-video call ubone ukuthi mina ngilokhuluma naye. Ngoba manje ziningi nalehlakaniphi zikhankasile kakhulu. Nala uzibiza ngami lapha ku Facebook mina lo lapha ku Facebook asusebenzisi nalapha TikTok asusebenzisi. Sina nje ile windi la emsakazweni lesivela kulona ilona esivela kulona le windi kuphela esebenzisana nalo. Makube njalo.